uNkulunkulu emuhle njalo ungithole kwaze kwaba la. Ngiyabonga South Africa, lawo amandla enu eningiphe wona. Ngaba nesibini kuqala unyaka ngene studio. Nansi-ke imiphumela yokubekezela. Ngiyabonga abathandi bomculo. Qiniso enilenze kimi, ningadinwa, nikwenze nangomuso. Ayikweleti ngisho uzuka ngiyiswayiphile. Ikweleta umshwalense kuphela. Thank you. Sibonga okuncane, sibonga okukhulu. Uyisela, semaze nibingelela, Indofana Super TV le. La ihobosha unjogo mfokambamba emshisandlo le enkandla. Uhambile wayoswiper unyanyavu olusha lwemoto. Insizwa ke unjogo siyazi ukuthi sinesikhathi eside isemculweni. Maybe more than 8 years iphelile afika endimeni lapho beveza ke ebonga abathandi bomculo, abadlali bomculo wakhe abenza ukuthi aqashwe emcimbini, egcina ekwazi ukuthola amandla ukuthi naye athole ihashi. Angazi lesingaka abaculi bamaskandi hayi bayithenga imoto abadlali. Uphinde wabuya kunjoko lapho wathi bengihamba nenkabi yami izolo ngiyothenga imoto. Igama lensizwa uSiqhwayi Mfokandlovu. Le ndoda yangithola kakhulu imoto yayo Kia ibomvu ngingelutho. Yama lensizwa ingithwala ngilivukane vuvu ingilwela yonke indawo ngoba yayikholelwa kuba khona into ekimi. Ngaze ngaphakama kungijabulisile ukuba kube uyena umuntu ebenginaye izolo kwabanye babafowethu engiphila nabo. Sibambene sizinsizwa ezinye zibone ngey'thombe bisematohwini Siqhwayi Ndlovu. Hhayi sibonge mfoka Siqhwayi ukuthi insizwa unjogo ume nayo ey'khathini ey'nzima kuze kube impumelelo iyabonakala. Right, umaskandi kunzima bafowethu, ukucula kunzima. Kuke kungabonakali ukuthi wenzani, kungabonakali ukuthi imali iyangena noma ayingeni. Abanye beze bethi yekela uyofuna umsebenzi ngoba bey'tshela ukuthi into oyenzayo ukudlala. Kunzima nje ukucula sidalo. Uma uthi uyasondela-ke kunjoke emsebenzini wakhe, uma uthi uyabheka online, especially laphana ku-Spotify. U-Spotify iwona otrenda kulamalanga. Uma uthi uyangena ey'ngqoleni, uyangena kubathandwa bamaskandi, uyawabona ama-post kuma-page akumaskandi, abantu abathize abawuphromotayo. Uyabona ukuthi shuthi into ebaluleke kakhulu. Unjogo usuke laphana kuma-monthly listeners wakhuphuka waze wafika ko-600,000 okuyinto enkulu bafethu okungelula ukuthi yena uyenze. Okukhombisa bafethu ukuthi uma wenza kahle, uma wenza okuyikho, abantu bazokusupport. Siyazi ukuthi umculo uhlala kakhulu, kudume ukuthi udlala kakhulu emahhostela, emakhaya nakuphi kuphi, kodwa manje udlisa kakhulu kwama-res, emalokishini, even nasey'ndaweni zey'lungu lokuthiwa khona kuma-suburbs. UMaskandi akukho lapho ongekho khona bafowethu, uyatrenda ngenye indlela. O-Cape Town uMaskandi uyangena. Uma uthi uyabheka unje ukuthi usebenza kahle kakhulu bafowethu laphana, hamba khona nobani, noQuality ethi uyisela nathi umamemeza. Lezi ngoma zimbeke kwenye i-level unjogo cause naku-YouTube phinde wasebenza kahle kakhulu. Ize yafika naku-4.4 million le ngoma yakhe ehamba khona uLimit. Lapho yabuya khona isi-remix nale ehamba khona nomzukwethi umamemeza i-more than 2.4 million. Okukhombisayo ukuthi unjogo into ayenzayo uyayazi, wayiplenile, wayibona opportunity. If kwakukhona lapho kumele ayo-rectify khona wakwenza lokho. If sasikhona isidingo sokuthi ayo-rectify, whatever akwenzile kumsebenzele. Siyabona abantu bamwelkhame kahle ngokuthi badlale umculo wakhe online, ney'namba-ke ziyakufakazela lokho. Kodwa-ke indaba ingane bengayo-ke imoto le entsha sha ayithengele unjogo. Sibonge kakhulu-ke le nsizwa yakambamba. Abantu beqhubeke bedlale ku-music online, beqhubeke bephushe, bedlale bonke nje abaculi abano-music omnandi aphana online, bebanike i-support ibaluleke kakhulu. Sekholwa-ke online bafowethu, yes imicimbi nayo iyabhadala, kodwa sekuholwa kakhulu online. Laphana kumele ukuthi umuntu uma ebheka kufika khona i-invoice abone ukuthi okay, abantu bamsupport-a online bayamsiza kakhulu ngoba imicimbi iyohamba emhlambeni kwabanye abantu ithi qwa qwa ingafani nabanye abaculi. Angeke ube nenhlahla ukuthi ube nemicimbi more than 30 kusuka manje kuyoshaya uDisemba 31. Abanye bothola maybe imicimbi less than 10. So kubalulekile ukuthi vele abantu baphushe online and umculo wakho uma uyikhuluma akekho eyokuvimba. Nje kuthiwa ena uyavayeleka kuphi emarediyweni. Ingoma yakho uma inkulu, abantu bamanje baneqiniso bayaku-streama, akusarely erediyweni ukuthi uze udlale uze uthole exposure. Wena uma uzimaketha kahle uzibeka ethubeni kuzokwenzeka ukuthi into zikhambile kahle and futhi ingoma yakho ihambe kakhulu online. Bekuyilokho-ke ebengifuna ukuveza njengamanje abantu beqhubeke
bekhombise isupport kubaculi bamaskandi. Ngiyabonga.